Sibingelele kuphinaphi lapho ekufiyelela khona le video. Lo muthi lo ilo ama-piles. Ilo muthi wama-piles lo. Ngiyazi ukuthi abanye benu basebenzisa kakhulu ama-suppository. And ama-suppository isikhathi esiningi mawuzwanikezwa laphana kudingakala incwadi kadokotela. Dingakala incwadi kadokotela ekuyiyona esuka ibhalile ukuthi uyawadinga ama-suppository lamaphilisi lawa owashutheka la ngaphansi. La ekhaya ke sinomuthi wama-piles. Bafowethu uma kuwukuthi kusuke kwama-piles ngempela, ama-piles lawa ekuthiwa ama-piles noma i-hemorrhoid noma itskoko, iyakwazi ukuthi ilapheke lonto within 7 days ne. So into esenzela yona la ngifuna ukwenzela nje something elula ozokwazi ukuthi uyenze wena even ekhaya mawuthole lo muthi. Lo muthi uba u400. It comes in a form of powder, very fine powder, very easy to use. Makuwukuthi usuke ufuna ukusebenzisa uyalokhuza uthatha amanzi abilile njengoba usuke wenza iti bese ukha i-teaspoon ne, bese ukha i-teaspoon, i-teaspoon ufake emanzini kwi-cup bese uyagoqoza, uyayiphuza lento njengekhofi noma njengeti. Noma kuthiwa umuntu ohlushwa isisu, umuntu wakini unesisu esithambile, isisu sakhe simhambise etoilet usenezinyanga egijinyiswa isisu, uzophila la. Right, ngifuna ke silungise la ngemuva la khona ekusuke khona kuukuthi sekumile la ama-lumps, mhlawumbe umunye sekuze kwaqala ngishone izinsumbu. Into ozongitholela yona uzongitholela izambakhi ne, but angathi ungathola izambakhi ibe inkudlwana. Ngifuna siwenze lo mkhuba la phambili kwenu, nubone ngizigila letika lezi engizozigila, yabona. Ngifuna ukugila tika la, yabo, ngufakile la umuthi iwona lo. Ngifuna ukwenzela ke a very quick supplement for inashinganana for ama-suppository, yabona. Lo othi la ngemuva kuyatshutshumba izambakhi le. Then ngizothatha le zambakhi ngifuna ukuthi siyimixe nalo muthi ne. Umixa izambakhi nalo muthi, uyakuhlanganisa nje kuhlangane kube isitaputapu. Once kwahlangana kwaba isitaputapu, umunwe wakho ke uyawazi umsebenzi wawo. Iwona sekuzosebenza wona kumunwe wakho. Izambakhi yami ke incane ke mina ne. Uyahlanganisa nje lo muthi ube isitaputapu nezambakhi. Kube into nje isitaputapu oyimixile kahle, wayimixa nje ngendlela eright. But ke eyakho ke phela izambakhi wena izobe iningi ne, so that uzokwazi ukuthi uyenze kahle lento. Uyenze lento ibe isitaputapu, sengize ngazithinta ngayo nangala. Uzobe uyayithatha ke lento le mase uyenzile yaba isitaputapu kahle. Yaba isitaputapu kahle. Uzoyithatha lento ufaka umunwe wakho. Umunwe wakho ozokwenza umsebenzi. Umunwe awunankinga. Inkinga ila kuwena engqondweni yakho ukuthi uzofaka umunwe einqeni. Umunwe wona awunankinga, uya la ukhomba khona. Nase Jordan uyangena. Right. Yabo seyisitaputapu kamnandi ke manje. Into ozoyenza ke manje ngoba lapha ngemuva sekukhona la ama-lumps. Uyathatha wena, uyashutheka. Uyenze ithambe lento. Emveni kwalokho bese uyahlala nje. Uhlale nayo noma i-hour. Uhlale nayo noma i-hour. Kuyokwenza ukuthi ufune ukuthi uhambe etoilet, but angathi ungahlala nayo i-hour, izokushaya yonke lezayilonde ezilapha. Nalo babuhlungu obukhona kube ngathi ungahlala utsheke mawuhlelile. Funa mawuhlala nje uhlale kanje, ungabikho bhola eligunquzayo, yabona? Ngoba lento le igcina seyikwenza ukuthi la ngemuva kwi-underwear yakho uthola manje sekunomaka wesikofu, ngoba ithumbu phela suke selivele ngaphandle, nethumbu nalo liyaphefumula. Ugcina kunesikofu esimanzi la ngemuva ngathi kushile. So leyo nto leyo ngiyayilapha, ngikulaphela yona kalula ngalo muthi lo ama-piles. Lo muthi le u400 ngikuposela wona ngophepha noma ngikuthumelele wona nge-postnet, ufike kuwena. Ama-piles uyawaqeda, awadambisi, uyawaqeda ama-piles. So akuyona into engifuniselayo ngayo le.
makuthi unama piles umuntu othanjelwa isisu sakho siyathamba siyaxuxuzela njalo wena kancane kancane mawudle ukudla uye toilet wadla ukudla nje wena sekufanele uhambe e-toilet uyafika lapha e-toilet nakhona amakaka wakhona wakho aqinile ukhanula kanzima uyacracker la ngemuva ngilapha leyo nto ngikwenzela lo muthi lo wena uzozenzela le mixture it comes in a very fine powder yabona very fine powder easy to use yabona into engenza ngingazenzi igubhu khona bekade ngibuza ukuthi ibhodlela lami lamaphayisi anginalo ibhodlela lamaphayisi nginomuthi mina owupowder owuphuzayo angikuqalela ukuthi uphuza kangapi lo muthi lo uyawuphuza nje at least mhlambe inyanga iziphele golokoqo yabo ngoba teaspoon ekseni teaspoon ntambama teaspoon ekseni teaspoon ntambama until uze wena ube right mawumuntu oshiselwa isisu sakho sishisa isisu sakho siyagijimisa uye toilet njalo ukudla uyakudla akuhlali abakunikeze lembiza lezokwazi ukuthi ube right makuukuthi unama piles la ngemuva so uyabona ukuthi akusahlale kahle so uthi uma uhleli kube ngathi ufake igalofu lase Pennington enza kanje thola lo muthi lo uhlanganise nezambane ushuthekela ngemuva uphuthuse ukuthi nje ushuthekela ngemuva uzozenzela wena iquantity yakho ushuthekela ngemuva lona ushutheka nje mawuzolala isekuseni ungawushutheka intambama ungawushutheka ueffective kahle mawuzowushutheka uzolala ngoba phela ayikho into ezobe igijimisa e-toilet uzobe sowulele flat izokwazi ukuthi usebenze kahle ekseni uyavuka ke uzele e-toilet ukhipha yonke lento then uzoba right uzoshesha ube right silungisa ukuhlala bafethu ukuthi abantu baphile kube kuhle kwemhlophe ekhanya kweyihlabathi izolwane maqethuka lo waqethula amadoda ayekade egcwele iquantum inamba yami 083 9471856 083 9471856 ama piles asiwabheki hemorrhoid asiyibheki ama ulcer asiwabheki koko what you call kokoko yeah so whatever that you call it but lento le emila la ngemuva simila lesi singemuva ngoba le nto la end up seyiqala icreatela izinsumpa the is izinsumpa ezincane the more zikhula lezi izinsumpa lezi zidevelop to something which is look like a corn flour then mase zikhulile sezidevelopile so odokotela sebeyacleanse wenza ama surgery wenza zonke izinto uyabona so yonke le nto lefuna ukuyiqaphela treat ke isifo singakodlondlobali size sisale esinye isifo ngoba isifo esinye sizala esinye so kubalekile ukuthi usitreat while you still can ngithinte kule number uorder umuthi ngikuthumelele yona ngophepha khona umuthi ugayiwe mningi inqwaba uzokwazi ukuthulekelela inqwaba abantu bakwazi ubaphila namhlanje sikhona eGoli until kuze kube umhla ka5 that is coming Sunday mhla ka5 July 1 July until mhla ka5 siseGoli Orange Farm sitholakala khona ziningi izinto esiziphethe ezizosiza abantu mabaphile abantu makube kuhle siyabonga.